Kuphi nakuphi la kufinyelela khona eGuluva TV sanibonana. Kanti unibingelelayo mathi into acebisa intombi zamshalaza lo wazimshazela bekudala zamqoma sangoma sangeni sikhombe empilana yafica social ngayitshela athi umntana umuntu ongqoma noma ngenangoma utshela abanolwazi. Kanti ubaba ongizala umgogodweni nalomshaya sangoma usazobhula phi umahlomba walingana wadadoma ezikuba ilingana wayogana kamkhwanazi. Kweli kamthani yalonke nina bakaZulu omnyama omhlophe ngenhliziyo ngiyanibingelela. Kanti-ke namuhla sibheka udaba olujule kakhulu lokuphisana ngemali okuyinto abantu abaye bengayinaki futhi bengayithathi iqhakala uma uphisa umuntu ngemali. So unake if ukuthi uzothunywa isigwili esitolo sithi uma usuthi ubuya noshintshi sithi cha ugcine ngakuwena ngiyakupha anginankinga noma sithi ushintshe ubambe. Lo muntu akade akayanga esitolo wayoyithengela uthume wena ngoba mhlambe bebhizi noma ngoba mhlambe ukukhonzile noma uyitshela ukuthi ukukhonzile. Lo muntu ayengabona nakhe sokupha leyo mali usuke ezama ukuthi angathathi ubuthakathi bakho ngoba le mali usuyithakathile ngenhliziyo usuyithakathile okanye ke nangayo imithi. Sewuthe wena uyamnikeza isine into eziningi so akasafuna ukuphinda athinta imali eqhamuka kuwena. Ungcono iqhamuka kuyena iphinde futhi inantunge igcine ngakuwena ingabe sabuyela kuyena. So ubungozi bokuphisana ngemali ke bula. Ngizokupha u10 wami. Damo ngipha u10 wakho wena. Okay, uzongipha u10 wakho wena. Damo ngipha u10 wakho wena. Mina ngaleso sikhathi angifisela intenze noma mhlambe hleli ngifisa ukuthi ngathola kanjani imali eqhamuka kuwena ukuze ngikwazi ukuthi nguvala. Uvalwa kuvalwa kalulu uvalwa kanje. Ngiyayithatha imali yakho ngihamba ngoyibophela esihlahleni ekuthiwa umganu. Usihlahla somganu uma sisakhula noma sesikhulile ngifike ngiyibophele nje kusona ebese ngiganisela nge10. Ngithi mina uthuthukwana wakadludla akangaphinda abe nemali noma eba nemali akangabona ukuthi uyenzani. Lokho kuba ingozi kakhulu ngoba umganu uganiselana ngayo yonke into ongayicabanga. If ngingacela into emganwini ngikhipha 10 uyayenza. So lamo ngubopha ingalezi sikhathi izinto zakho zizohamba ngalendlela ekuyona enguhlelele ngayo noma engithe akwenzeke ngayo. So that's why uyubone umuntu onemali noma ubone umuntu oyena ojwayele ukuphatha imali uma ekuthuma esitolo angawuthatha ushintshe kuwena ngoba uyazi ukuthi okungenzeka usimbophile ngenhliziyo okungenzeka futhi le mali sekukhulumile nayo ukuthi akwenzekeni ngayo. So leyo mali iyakwazi ukuthi idlenye ephaketheni ungayibona imali ukuthi uyenzeni. So uma ungamuphi umuntu imali kuye kubukeke as if uyiqola. Kodwa kuye mina ngiprefer ukuthi if ucela iskipa noma ucela i-airtime ukuthi ngale-airtime ngikunikeze esandleni sekuwena ukuthi leyo airtime uyenzani ukunokuba ngikunikeze imali ngoba imali njengamanje abantu sekuyingozi kakhulu and abantu siphila ezweni lomona ekuyona amona into abayisebenzisa kakhulu ukunokufisela umuntu into enhle. Ngiyabonga if ukuthi kune-comment ofisa ukuthi uyishiye ungayishiya khona la uphinde futhi uthathe amanamba ami oku-079 841 4163 079 841 4163 kuwo wonke ama-social media platform ngitholakala ngoMathinta Cebisa. Lolu lwazi silishare noma kuphi silisharisha khona la. So ngibonga kakhulu ngicela ukuthi usubscribe uphinde futhi usifollow kuzo zonke izinkundla zokuxhumana okuyilapho khona uzobona uma kukhulunywa ngoMathinta ukuthi kukhulunywa ngomfana omngakanani onani.